nina emakhaya nidependanga uthi uma nakho usebenza kahle u-expose ipartner yakhe enganeni zakho ingane sabathe excited uthi ngizocela baba ngithengele i-Air Force athi ngani ngoba ulapho njengasebenzi ingane manje ikhulu yazo uthi ubaba sabathe ngithi awungikhelela amanzi uthi ingane awukahle ngikhathele manje ngizobona baba uhlala imini kanti ibhayibheli umfazi ohlaniphileyo uyawakho umusa ithi ingane egijimisa kuyo ngoba iyazi ukuthi yena usebenza yona unemali ithi mama ngicela ukuthi ithamba kubaba wakho hamba ngicela kubaba ithi mama wena mama uhole lithi ngithi yonke imali elendlini kababa wale ekhaya ithi hamba ucela kubaba wakho awenzeni yona manje wenzela noma kusasa isiganiwe noma isiganile iyazi ukuthi awu expose ipartner yakhe manje nithatha lawo moya ke nize nawo la enkonzweni lana nisisi ngoba yazi into ebuhlungu akusikho ukuthi sikwaziwe into ebuhlungu ukuthi umuntu alazi ukuthi ubani ophethe umesi ukuhleba kuyabulala ibani wazalwane ucanga ukuthi njengoba ngikhonza nje ingane zami ibuza utshwala ngiyathanda manje ngihlebelani ngalokho niyathanda njengoba ngoba indoda yami ngihliba kanje ngoba nakho niyazi niyathanda manje nihlebelani ngalona ngoba vele isiko ngathi niyathanda njengoba ngikhipha othepha wenje ngiyocela iy'mpuphu ukathi ukulula nje ukuza kwakho uzofuna irayisi manje ubathelelana why ungehlisa isithunzi kulokhu vele sengehle khona isithunzi uthi ubaba ngifuna ukuprovider why ukhulume ngakho kanti baba abantu abazothanda nje umuntu ukathi sibe ngidlula uzonyathanda okuhlala emjondolo njengoba kubanda nje ukuthaya kunjani manje walo benikhuluma ukuthi uhlala emjondolo wayexhophelana ukwenza ukuthi yini weqa ngihlabelana ngoba akulula lento engena vele lula. Why do you become more pain? Why are you becoming pain within the pain? I pray that the God may give you a heart to love people. Jesus. Uma ngavumanga umusa ubheda uthandazile. Kodwa sidingana sidinga ukubambana ngesandla. Sivikelana. Mina ngikwenza CFC kuma uJob. Singakwenzela. Mina uma uJob ungamfuni nama ngikufuni. Angidingi ukuba nesizathu. When you don't like my leader. Automatically I don't like him. Mina uma ngize story ngesonto lami ngiyaphila. Jesus. Bathi solo ukuthi ngithi mina yamanga la mina ngikhonza kusho mina uthi hayi ngithi bengikhona omhlalo noma bangene kulo mhlanga mina ikhona yikho. Ungabi isizathu senyembezi. Because God punish those abakhiphe inyembezi kwabanye abantu. uNkulunkulu akathula abantu bekhaya. Amen. Ingakho uma sekonakele ukufa kunyukule kumafasiteleni wathibizana abesifazana uqophe zabo sigcwele inyembezi. Why abe specific ngoba tears inyembezi zumthanda. Yazi inyembezi shuthini zisho emergency. Yabona uma ngifika kusisi wami ngithi ngiyafika ngimfica uyakhala. Usibani ngamela chaza. Yabona lo size 11 wasebenza. Mama yachaza ngabuza ukuthi afuna lelo ngithi wesibani mhlawumbe ngombiza legama lona. Uthi imali kwenzenjani? Ngoba inyembezi shuthi kule emergency ekhona. Kunjalo when a believer cries uNkulunkulu ufuna responde masinyane. Manje kothola kuyoba kanjani manje uthi wena isizathu lezo zinto. Hey, Nkosiyami. Ukuhleba kuyabulala ibani. Ukuhleba kuyayibulala ifamily.
musana ukudiscuss imndeni yabantu. Niyazi ukuthi wonke umuntu ogane uyazi ukuthi mama nje ba-slow by nature. Ukuthi uyehle emoto efika ungene enkonzweni akazi bangene ngiyayeka. Usefuthi ingane useyithoba bese wena umuntu angibambezela ubani ukhiye ungene enkonzweni. Iy'nhlebe yinto ukuthi ha yabo baba khona ungene enkani yabona lento akutshela wona yabona-ke ungagaba ungene enkani akasamfuni usangabhelela ngamakhosi kodwa kuyaphela kanti nje mina ngibonile ukuthi uma ngaliphika nonkosikazi oshonelwe ilanga mina ngijake indumise enkonzweni uyangena kuqala uyakhonza bathi abantu nje iyaphela leyo nto. Kusho umuntu ongaka-celebrating she one day anniversary. Awuyazi phela okuhlala nomuntu uthi uyavuka nje uhleleni uthi right athi right. Awuyazi lo phela right athi how we right yini awuyazi phela okuhlala nendoda kushona ikusasa hamba uyocross ukuthi uyavuka kuseni uyageza vele ilalele nje vele ilalele nje ithatha ama-earphone wafakelani ivele igubuzele embhedeni ugogo usweka ushonelena uthi baba athi yini athe ngiyahamba athi ubanjwe yini uthi kodwa Jesu angazi uyangibetha ubaba ngiyocrossa hamba phela uyocrossa ngoba awuyazi lo phela bese uzo-analyze izinto zangaphakathi ungaphandle ayikwenzela inxusa inkosi ungabi isizathu sokukhala komuntu.